Angizosho okuningi bafethu ke ngizovela nje ngikuhlale kuma-comments la yabo, bese ke nawe u-add ke umbono wakho noma ke indlela obona ngayo lapha umuzi wabo baba SK Loya igcokane elisha ngamanye amazwi. So uthi usibhelele lapha ke kwi-comment section. Into ke engiyifunda ukuthi ke awenzi into ke under pressure, yonke ke into uyenza ngesikhathi sakho. Ungwane lapha ukuthi ngeke liphele iviki elizayo naye engaphostile umuzi lapha bese kuba omunye ubani lapha uRama lapha ukuthi ke ungathi ke ungazongakhela nami brother, amandla anginawo lapha bese kuba umgabadeli uthi ke ezakho ke zixabana zodwa lapha ku YouTube trending 1 and 2. Ngibathe ngibheka imbongolo lutho ngathi ke akuhambanga kahle lapha bese kuba uMr NS uthi ke contraction yami isindleleni, ya usho kanjalo lapha. I think ubefuna ukuthi ke i-construction yami isendleleni, ngingazi ke kodwa noma ke nginami ngiyabheka yini ahlulele phambili. Uthi ke uDrumboss lapha SA ingakho mina ke engekho maskandi ke emzondayo. Ungamzonda kanjani umuntu ke ophumelele kunawe elingani kwethu ke. Uthi ke uCyril lapha namanje kunzima ukubiyela lama RDP amakopi ke owashiyelwa abazali. Ukhuluma ke inhlamba lo kodwa ke bafethu ake sivale lapha ke ngobani ke ngosonangani kwabe uthi ke iqhamuka kabi ke manje inkulumo bhala lapha. Uthi ke sisemasendini ke isiqede. Anyways bafethu, don't forget to like this video, comment on the section down below ukuthi ke wena ngabe ke uthini umbono wakho. Danko.